uMathi Mdaka odlala eqenjini labadala beze noLangelihle Phili balanda uKyle Jurgens futhi eqenjini labadala nangu uJevin Filanda ovalela amagoli amahlanu amakhosi alanda uTakalala umfoka amashamba badwendoda ubuye eMazamba ukhona kuThulani Touch Mabaso maphakathi nenkundla kodwa bheka Kabelo Ngwesa naye ukhona kaMvubu sesilinde yena wathi hayi asingaphapha asingasapolisi amaseko kuvesane nje kube njalo bangase bathola igoli ithuba labo ke leli sebenzile uNozinti kwaphansi ke manje kuyiwa phambili Kelpeli uphendula indoda ithuba Nozinti DJ in action Buku Touch Mabaso uGumedo ongena esikhaleni sikaMcCarthy uthola ikhadi elibomvu nabo namuhla buka mbukeli ired card mbukeli kusho umnumzana uMvubu wena uthini mbukeli uthini mbukeli nangu uGumede edlala nomkhaya wakhe ayiwaliphasa ke lawo enzani ake sibone ke mbukeli uFilanda eboxi wasebenza futhi uNozinti eyasikaza indoda ngale kodwa ke uphekwa kavumi ligotshiwe ligosi Faiz Abrahams Omega Mdaka Yitu Abrahams isandla semfeni uNompempu uTelutho Kalibhela ufaka unombolo 10 uphili bangamniki ikhala Langelihle Phili uyingozi mbukeli Faiz Abrahams uliphakamisile mbukeli ngamakhanda kuthiwa ke offside nalensizwe eshaya umculo phasa uMahlaba ngalena ligotshiwe eboxini Makhosi athi ne long ball siyakwazi ukuyivimba Khupulanga ubizi wadance walphasa mbukeli siyamteketisa ke mbukeli bayamteketisa kanjalo bathi nguMahlaba igama lakhe nguKabelo Ngwesi festival ngapha season mbukeli ngikhulume buka ayiwaliphasa uMahlaba kodwa madoda buka mbukeli ngikhulume ngenkondlo ngikhulume ngepoetry in motion yo kwaba mnandi enhlizweni zabalandeli bamakhosi Hendricks Thulani Touch Mabaso emadoda hayi mbukeli iStellenbosch uma ngabe siyafuna insizwa zaseKapa sifunda isiXhosa kakhulu ukuthi wenza ntoni phakamisile ke yashaya ibali mbukeli buka bestelisi sike sayikhuluma ke indaba kaFilanda uFilanda mbukeli lukhona ke ushintsho ozokwenziwa ired card mbukeli ired card letholwa nguThoni Mpunga Thoni yellow card yesibili uThoni bayalingana ke mbukeli kodwa uThoni inkosi yami uyiqelile uThoni khona kick eboxini ngamakhanda kodwa ke liyala mbukeli kuvela uTalent Smith enethemba lokuthi mhlambe wayephethe nomdlalo weSundowns
ibhekane neCape Town City. Mkhwesi uliphasile, istand itu ayibavimba sebenzile unozinti, sebenzile unozinti aphahlaza amawindi asusa kwasane esendleleni pheko phagu buka mbukeli Hendricks imali bingasekho comeback. Ake sibukeke le free kick bangalenzi phutha Mkhwesa Zomen ubesebenzile uZomen kodwa ke wanethezeka kwaze kweqa ithuba leli ithuba sebenza unozinti Faiz Abrahams nalithuba eboxing ay defensively mbukeli Nomzana uRoda ngiyambona ke lapha ya ebenchini sekathi khona ngasebenza ithuba unikeza isikhundla wathiwa ke ungu-general manager sebenzile unozinti limele ufuna ukuphuma mbukeli fakiwe boxing bagcine belibhidlizile udonga lwasemuva lwe-Kaizer Chiefs elihle igoli mbukeli elibathatha libabuyise emidlalweni iyaphumelela ayilasi isikhathi siyile nithi ngiyofika nje Nkosi yami ku-X nithi ngiyofika nje ku-X yakhala ke idweba kaNomphemphe ekamnumzane uMvubu okhipha ama-red card amabili mbukeli lo mdlalo phela kungelilodwa ngapha nelilodwa ngalena kusho ukuthini mbukeli kusho ukuthi lamaqembu asesembangweni walenkomishi bahlukaniswa mbukeli yiphuzu elilodwa ngoba ke amakhosi njengoba sikhuluma nje